Sanibona. Yes, sawubona. Niyaphila? Siyaphila njani? Siyaphila. Unyana Productions lo, ngikhuluma naye from Maritzburg. And si company media siyathanda ukuhlekelela abantu bakithi nje ba expose and so forth. So sicela ukubuza ukuthi sinobani njengamanje baphuma kuphi nendawo? Oh lana sinenhlanhla fashion lifestyle uphuma enkundzi kodwa ngingasebenzela eDandi. Okay. Inkunzi kuphi nendawo kanje? Inkunzi ingapha eWashbang. eWashbang because umzilo wodwa. Okay, all right. Ukade umzilo. Yes. Okay. Ine-inspiration ama designs akho? Ngibuke imvelo la inkomo le enobisi kakhulu uyibona enobisi kakhulu Ijezi. Yeah, ijezi. Ngibuke ijezi. Yeah. Ukuthi kuyimvelo ke. Okay. Ngase ngi-inspireshwa yilona ukuthi work it for 24/7. Okay. Kahle mangabe like ufuna into yakho uyayijulukela. Oh, all right. Isho njalo lento. Okay. So, okay, I can see ukuthi kuzona zonke the easy touch yejezi cow. Okay, Yeah, kahle you are milking it, you are not working it. Yes. Okay. No, ngiyajabula bafethu ukuthi sekufika isikhathi nikhona. And ngicabanga ukuthi nokuba kukhona kwenu la kuzonibeka somewhere. Yabo ezingeni ekade nikuyona. So, into ongayisho nje kwabanye mhlambe abalandelayo ngemuva ngane sesikoleni esanda ifashion. Yini mhlambe ongayinika yona kuze nayo mhlambe imotivate? Into engayinika ingane ezisesikoleni ukuthi uma ngabe ufuna into ungagive up yonke into uyayisebenzela don't give up iba nethemba kuwena. Okay. Nanoma ngabe kuthiwa mhlawumbe khona la uhluleka khona kodwa zama ukuyifuna ukuthi wena ugudi kuphi. Yeah. Ugudi kuphi ungastick entweni eyodwa noma ubone ukuthi iyakuhlula kodwa zama ukuyithola wena ukuthi ugudi kuphi. Ithalent elibalekile. Yeah. Ungafuni ukwenza into ngoba uyibona yenza omunye umuntu. Ithalent elibalekile futhi liyaphilisa. Okay. Mhlambe mangabe nje ungasathatha usibeke ibinjani experience la kule show kusukela niqalile nifikile up until kuze kuphume ama results lapha ya and mhlambe songasibekela nje nokuthi ke wena yini oyibonile ukuthi mhlambe ngafanele ngelinye ilanga uyenze ukuze mhlambe uthole number 1 noma enye inamba. Yeah, into engiyibonile ukuthi kumele ngisebenze very hard ukuthi ngikwazi ukuthi of which angizange bengangenela competition benishowcase kodwa ngingathanda nami ukungenela i-competition ngelinye ilanga kodwa ngibukile ukuthi kuzomela ukuthi ngisebenze kanzima ukuze ngingenele i-competition ngeke ngikwazi ukuthi ngivele ngingenele i-competition ngingasebenzanga kumele ngizilungiselele mina i-experience eDandi July it was very good kumina. Siyabonga kakhulu ngathini mhlambe ke kwabanye umasipala mhlambe abangafani nasendumeni ngathini abakhele endaweni ezihlukene mhlambe sinabo osisonke esebizwa ngoHerigwala noMaritzburg eyiphi mhlambe into ocabanga ukuthi bangayenza ukuthi basize nabo abantu abakhona ama event afanayo noma mhlambe kufanele benze izinto ezintsha ezizosiza abantu abanethalente efana lapho. Bengathanda ukuthi omasipala angicela ukuthi besize kakhulukazi intsha uyabona ukuthi amathuba omsebenzi awasekho. Bengathanda ukuthi omasipala bezama ukuthi belekelele intsha ukuze ikwazi ukuthi ithole nayo ukuthi talente layo likuphi ikwazi futhi ukuthi iqhubeke iye phambili isebenze. Because ngibuka amathuba omsebenzi kakhulu but awekho amathuba omsebenzi and lo msebenzi siphila ngawo since amathuba omsebenzi engekho. Bengathanda ukuthi omasipala babasize abantwana ukuze bekwazi ukuthi beqhubeke bebeke isinto etafuleni. Okay. For abantu abakudingayo ke sisi awusho nje mhlambe indawo etholakala kuyona or mhlambe ama socials akho ukuthi bangathola kuphi? Ku Facebook ngiyatholakala, ku TikTok ngiyatholakala nguSinenhlanhla ilona igama lami uSinenhlanhla Fashion Lifestyle. Ngikhona eDandi ku shop number 10 u37 Mackenzie Street Dandi 3000 ngiyabona. 063 number yami 063 58 33205 ngiyafoneleka lapho mangafuna ukusikela unqephi ungiyeza sikusikele. Okay. Inamba yomsebenzi leyo sisi. Yebo inamba yomsebenzi. Okay, ngani nami sengihlele ekhaya sekubuka kahle kwivideo bese ngicabanga ukufonela kuyona. Inamba yomsebenzi phela. Okay, no siyabonga kakhulu. Thank you. All right. Siyabonga usisi.